ngenxa balala mugebisa ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa balala mugebisa ngamagama Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu igama lami ngo-MC Pholobaso Andile wakangcobo sikubingelela ke ngenkulu intokozo sukela namhlanje sihanjelwe noma ke sifikele umakhosi ugogo uDulela umakhosi Dulela ke usebenzela endaweni yasemalangeni endwedwe eduzane nje nesikole iMaduna Primary School engayi location yakho makukuthi uyakhona nganiza kwethu asiqinisekise lokhu uma uya kugogo qikelele ukuthi uyaqonda ukuthi uzofika khona akusize kodwa ekukusizeni kwakhe niyoqala khona ekutheneni ukwazi ukuthola inhlolo isiyaviva TV1 izama ukwakha umphemo omusha manje okukhombisa iqiniso elikhona kubalaphi bendabuko abaneqiniso ngempela ukuthi azisisa ukuthi kukancane ukuthi ungafika ungahlolelwa ingoba kuyobe kusho wena ukuthi hayi mina ngidinga ukuhlolelwa kodwa futhi mayebona yena ukuthi kunesidingo sokuthi akuhlolele na kanjani kuzomphoqa ukuthi akuhlolele gogo sikwamukele sikubingelele ubingelele labantu emakhaya yanibingelela balaleli ngibingelelo yena Makhosi Dulela esekhonopha ehlala emalangeni endwedwe Salukwazi siyakwazi ukuthi unesigodlo khonopha siyakwazi futhi ukuthi unesigodlo emalangeni endwedwe umuntu uyazikhethela nima ifuna ukuza kuwena ukuthi mina ngifuna ukuza kulesi sigodlo noma kuye kuncike ekuthenini ukuphi ngaleso sikhathi yencike ekutheni mina ngikuphi ngalesi sikhathi mangisemakhaya kufanele umuntu afike emakhaya okay zikhona izinto ongakwazi ukuzenza eThekwini oyuphoqa ukuthi na kanjani ikhasimende ningaqala nje nalo la ekhonopha kodwa fanele uphinde futhi uhambe nalo ni emakhaya hayi ngikwenza yonke indawo nje konke akukho kungiphoqa ukuthi kufanele ngiye ekhaya okay mengificela ekhonopha namhlanje isihloko esikhuluma ngaso gogo into ehlupha abantu kakhulu njengomakhosi Dulela ozimisele nomdala Idlozini uzokuxoxela abantu yini isilwane ngizonitshela ukuthi isilwane into enjani uyabona umuntu umene isilwane usuke enamathiselwe isitha ngesilwane ukuthi abe nesidina kubantu bonke aphelelwe into zakhe ivuthuke zonke ngisho ngabe ucebile ungabi nalutho kufa imoto uphelelwe umsebenzi ufakwe isilwane isilwane ke into ekuphumayo mawuhlangene nabantu abakwazi ukuyikhipha isilwane akuyona into evela iphume nobe kanjani isilwane into ejulile ngoba nenyanga seyiginga phansi mhlambe umuntu onesilwane simbona ngani umuntu onesilwane siyakwazi ukumbona uma simhlolele idlozi lisitshela ukuthi unesilwane lo muntu udinga ukukhisha isilwane lisitshela ukuthi njengoba eselana nje usephelelwe into eziningi eseyivuthukile kuye wonke amakhono akhe kade enawo ashabalale ngenxa yesilwane yena ke iziphi impawu ekufanele zimsukumise ekhaya ebonane nomakhosi Dulela ukuyicelela ukuthi ayisalukwazi ngisize ngibona kwenzeka ukuthi nokuthi ucheck ukuthi akusisona isilwane lesa singibambi ubona ngemali nje first yokuqala imali yashabalala ngisho ngayibambi beningi kodwa makathenga nje ayisekho imali kuyena la endlini la akusekuhle umuzi wakhe uyabhidlika ngoba kuyalanjwa manje kuyathukwana futhi thona uyisifebe udla udayisa ngemali kubantu asadli la ekhaya kanti imali iqhuqwa isilwane sithatha isikhathi nganani ukuphuma isilwane kungayizinsuku iminyaka amasonto uyabona isilwane masifike kuthina ngebothina ochwepheshe besilwane asisithathe ngisho i-hour nishaye phansi sisithatha sisilahle lapha ngoba singochwepheshe basi isilwane siyasazi sifundisiwe enyangeni ngaso abanye abantu gogo bakhala ngokuthi sebehambe kakhulu inyanga ithi ayifanele wena kuyiso olwandle ngokukhipha isilwane enye ithi ifanele ngigibeze entabeni enye ithi hayi wena fanele uthole umuntu wakini ulale naye ukuze isilwane siphume mhlambe ukudodisa nokukelemisa abantu bese kude ukuthi noma ungezoxipha imisebenzi yabanye odokotela kodwa
akakucophelele kangakanani ukubona ukuthi leyo nto iqiniso noma yamasipho hayi mina ngigibelisa umuntu entabeni angilalisi umuntu namuntu futhi mina ngumuntu ngiyampheka nje ngimkhiphe isilwane ngisilahlele entabeni asale uyena avuka ayibone futhi ngizwe ngaye sengitshela ukuthi hayi wasikhipha bo mawuthi usilahle entabeni nawe uyanayo entabeni noma unendlela yakho angiye entabeni ngiyahamba nje ngiyomlahla emzini wami nje ngimjukujela khona ngibuye ngimfaka izimpawu zami ngimphose engcwabeni lami ngimvulela ingcwaba kuphela ngene kulona avuke lapha esephilile kade ngimkhiphile engcwabeni isilwane sasale ethuneni mana kokuma uthinta indaba yengcwaba ubantu bayadideka kunengcwaba lami engilenzayo ngeke ngiligagule ngoba angifuni ukuthathelwa abanye mawuthi ingcwaba ukhuluma ngethuna angikhulumi ngethuna kodwa lento yami ngiye ngibize ngengcwaba ngoba ngisuke sengisingcwaba ngempela isilwane lapha sengazi ukuthi siyaphinde sibuye size kuwe bathi abantu phela kubukhulu kuya kumakhosi ungazisha imali yokuhlola ngoba nesilwane akulula uyazi kodwa mhlambe wena uzosidodisa sisesemakhaya sithi masukuma singomama nezinkinga ezithile noma singobaba nezinkinga ezithile sazi ukuthi kuhlolwa ngamalini kwamakhoSdulela kanti nesilwane usenza ngamalini mawukuthi leyo nkulumo enjalo iyadalulwa hayi isilwane kangiyikhuluma sikhuluma usufikile ngikhuluma yokuhlola u300 namakhandlela awu2 uyakweletisa yini ukuhlola angikweletisi ushuthi umuntu ngeke akhokhe kancane angaze nje ngilikweleta ithongo mina ngangihlupheka ngilikweleta ngithongo izinto zonke zethonga ayikho engangayikweleta isho so right awukazi ulikweleta awu futhi nje lalingitshela nje kahle mangikhala ngokuthi abantu abangikhokheli isikweleti nje umuntu angisebenzisi liyangitshela nje kahle ukuthi mawufuna ukukhokhelwa nawe ubokhokha okay gogo bathi abanye abantu inyanga noma isangoma sangampela isangoma esokuthi masikwenzela into bese siyishaya isifuba wena mhlambe ungathini uyishaya isifuba ngomuntu wakho phambi kwecustomer lakho noma uhamba umemezela bonke abantu uyabona mina yimlo nalo angikwenzi lokho mina ngihlala emzini kaDulela ngithule ngithi du bheka umuntu ofika kuphela ngisebenza umuntu okuphela ngiqede ngivala umlomo ngimlandele ngefoni ngibuza ukuthi uhamba kanjani angitshele zonke izinto manje silwane siyenza yini ukuthi umuntu angagana abe kuyenzeka angagana unesidina kubantu besifazana unesidina emsebenzini unesidina asebenzi isho besebenza uphelelo umsebenzi uhambe ehlola kuthiwa wabelethiswa isilwane into enjani ukubelethiswa bashawa isitha phela sasingafuni umuzwa kubo samthi phaca abanye bathi mabedlulelwa amadoda bemhlabeni abasebehlukene nawo noma babesathandana nawo mayebheka kuthiwa hayi wena unesilwane kushiwo ubaba wengane zakhe wahamba emhlabeni bethandana noma babesebeyekile bese kuvela songathi loya baba ikhonto enjalo isilwane esivele ngathi loya baba ngoba nani suke nithandana senze ngathi loya baba khona wena uzosijabulela uvuze uma umuntu wesifazane la ngaphambili ube namanzi angapheli uthi nalo kade umbambile nabaleke exoshwa ilento ayibohlangana naye ngxabhobho awubizi kodwa kakhulu makhosi hayi angicindezeli umuntu ukuqwashisa noma ukuthembisa umuntu ukuthi uphephe kangakanani mayeza lapha kini mhlambe yini ongayiqhakambisa engenza ukuthi abone ukuthi lapho khona azofika khona asingatheke ngendlela ekuyiyo futhi ngeke banjwe inkunzi akukho engamtshela kona ngoba mina ngihlala emakhaya ngathwasa ngiyaphila kuphela ngiyaliwe ngokuthi angeke ngishawode imali yomsebenzi ekushutheni ngoba futhi kuyenzeka imali enganqunywa yimini inqunywa abaningaziyo okay sengisho ukuthi ke oyemalangeni umqinisekisa kangakanani ukuthi ngeke banjwe umuntu inkunzi kuphephile nje lapha kwakho awuphephile akho umuntu ongamthinta akukho umuntu angamthinta into engamdidisa kuphela umona kuphela ngoba kumona akawulashwa amundawo zonke indawo umona ukhona shuthi umuntu mayeza kuwo akaqikelela ukuthi uyabheka lapha efonini yakhe ukuthi maduni akabuka ifoni nje angalokho ekhathaza ngokubuza kubantu ngoba
abantu nabo banomona wabo manje sebeyaqashwa abantu emakhaya wathi nje uyagula sokukhona abamile ukuthi usuke wakohlola kubani ngoba bakhokhelwa South Africa Ningizimu Afrika uMakhosi lo isangoma ke esesemkatshubuvu esisebenza ngamakhambi ivideo yethu sayibamba la izinombolo zika gogo nazi la ziyagijima nje so lokho sikufakela zona uzibona okwakho ukuthi wenithatha inamba bese uyamfonela nokhulumisana naye nizohlangana naye futhi kwivideo enye elandelayo. Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva uya kumnandi Siyaviva no MC Poloba andile mdaka nobo umenjalo qhawelethu andile mdaka nobo umenjalo qhawelethu andile wemdaka nobo umenjalo qhawelethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva